Kushadiwe emhlabeni, yabona emshadweni la emhlabeni kushadiwe. And abaningi bayosala abantu abashadile la emhlabeni. But kunomshado esiya kiwo odinga umakoti Amen. onganedenti. Amen. UJesu usifuna singanedenti. Hallelujah. Hayibo, ngihlule ngiye ezulwini ngenxa yokuthi ngigqoke ijaketi lakho esinesilwane esingaka. Ngihlule nje ngisalele ijaketi. Hayi khona bazwana sibuyele umuntu ola wonke, asibuyele esiphambanweni. Kunendoda eyasifela. Amen. Emmanuel, God with us. Bathi abanye bambiza bathi uRabi. Amen. uJesu, the man of sorrow, indoda yobuhlungu, wahlatshwa, ahlatshelwa mina nawe. Bese mina ngizobona lento iyivelu kimi ukudlula uJesu, ukudlula isiphambano. Bazwana sibuyele esiphambanweni. Basifela, basilobola. uNkulunkulu wachitha konke. Ungcwele sengiyavala Nkosi angisale ngiyeka. UNkulunkulu wadala igolide nesiliva esidalwe uNkulunkulu. Bese makadala mina nawe wathina siyobusa phezu kwayo yonke into. Namhlanje sekubusa igolide phezu kwethu. Hayi, Ubusa isiliva. Cha. Iphi iphi authority yethu? Lezi zinto sezibusa thina. Amen. Sengibona ukuthi umshado ungama umiswe iring. Hey. Umshado awumiswa iring, umiswa igazi laJesu, umiswa uJesu Kristu oyinkosi. Amen. Awumiswa iring. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ngicela ngathi ngishiye lezi zinto. Amakhathi nje. Ngike ngizoshumayela ngifaka amadayi noma ngingavuthanga kanani ngisihogweni la ngiyakhona. Amen. Noma ngathiwa ngivutha kanani ngisihogweni la ngiyakhona. Amen. Namakhathi. Amen. Bengikhuluma nje nomunye umzalwane ngithi bengingazi ukuthi ngizoshumayela but benginganawo-ke leyo mali yokuthenga amabhuluku akayo. Nami ngangigcoka ijini noma bengingangithayithanga but umzalwane wathi makakhuluma nami nga-understand ukuthi le nto esiyiphethe inamandla. Amen. But nako lokugcoka ubungcwele kuyakhawunta Amen. because kwenza uhluke leyo nto leyo. Asiselanga ukuzolimazana, Amen. asiselanga ukududuzana, Amen. sizowakhana ngeqiniso Amen. eloNkulunkulu. Le nto ila Amen. ila le nto esikhuluma ngayo. Bethi thina siyibandla besilibele Amen. khona into ebesizikhohliwe. Amen. Ingulube basazalwane asiyi sesimanje siyakho sesiyathinta. Eh. Ezesisiwe inkosi zesisiwe abadli ingulube. Umzalwane noKristu afuna ukudla iphoko. Why ungazibuza ukuthi embusweni obumnyama what is the secret yalento? Amen. Umzalwane akadli ingulube. Bafikile bamdlovu, bakubrali bafikile bazokhumbuza ibandla. uNkulunkulu wayebalethile ukuthi uyasithanda ufuna sezulwini. Akazange ukuthi uzosicindezela. Bahambe uNkulunkulu uhambe nabo ejele. Abafazi bawagcoka amawivi nabo ejele kula ayenza bamnika kini. Uyazi manje why uNkulunkulu uyasitshela ukuthi izinto zikhulunywe ukuthi ibandla lizohlwitha. Akafuni kube khona into esipreventa ukuthi sihlwithwe. Amen. Ngiyozwa. Amen. Sisheke zonke izinto ezisemafonini ethu. Into ezi-evil yonke le nto le. Abanye bawusayiswe into ezisemafonini abo. Amen. What we post is important. Amen. Amen. Asibalekeleni into ebukeka even njengesono. Amen. Bathi abanye sisono but ebukeka ngathi Amen. ngathi isono phela sibanabo. uNkulunkulu sisize ntababa. Amen. Sisize ntababa. Asenzeni intando kaNkulunkulu bazalwane. Amen. Asenzeni intando kaNkulunkulu. Hayi bazalwane niyibonile imishado yasemhlabeni emikhulu. Niyibonile imishado so enemali. Amen. Akufeba kuthiwa kuyabakusaka why? Lamakhodi ala. Amakhodi efornication ala. Amen. Manje kuhlelelwa iy'moto emshadweni, kuhlelelwa amabhizinisi ukuthi la ekhaya sinemali but umshado awukho kahle kahle. Why ungekho? Ngoba the day wenziwa lo mshado wayinvayithwa uSathane ngekhodi bathi babambile Amen. ngibafithiza ngibacede Amen. baphethe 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 i-product yami. Amen. uNkulunkulu wadala igolide lesiliva Amen. ezayo. Akathi zona ziyobusa phezu kwethu.